Saphinde sabuya-ke njengenjwayelo hlezi sibuya-ke nalo udaba lwamaphupho nje insuku zonke siqinisekisa ukuthi-ke kukhona okufundayo, kukhona okutholayo, kukhona ukuvula komqondo in terms of dreams, sithi-ke dreams and insight. Kushuthi la sicacisa khona la maphupho igama kuPastor Ningi. Thina sithi kuwena-ke subscribe kwi-channel, like le video le, become a paying member, you contribute at least R9 every month. If you are a member, you can also use the account number to contribute ngaloko ngakwazi to contribute ngakhona. If you don't contribute, who else will? No one. So secela ukuthi njalo usikelela la wakambatha uthi sawubona Pastor Weningi. Ngicela ke la ukubuza uphupha uhlanya lwesilisa lona engabe kuqonda ukuthini. Sike sakhuluma ke ngokuthi uma uhlanya wena nako kungenzeka kodwa ke namhla sibheka nje uhlanya uloyimele lapha ngenzeka uhlanya olaziyo, ngenzeka uhlanya ongalazi. Into oqala siyisho ukuthi ngokwesintu nje thina uma sikhuluma umuntu umenze umbhedo sesithi uyahlanya noma ungazongihlanyela, yabo ukuthi lo muntu lo suke ngahlanyi but sukwenza into engenziwa umuntu ohlanyayo noma engenziwa umuntu ongaphili kahle, yabo, noma suke enza into engafanele ukwenziwa, yabo. Umuntu oyisangoma, umuntu ongumelaphi obhulayo uyayibiza futhi ngohlanya, yabona. So let give you hints ukuthi masibheka uhlanya singalibheka ngayiphi indlela. So number 1, uma uphupha la uhlanya singathatha nje ngophawu oluhle kakhulu uma ulibona lingakwenzi lutho olubi, lokho kungashintshala kahle ngane yakwethu nempilo enhle futhi ende. Ngaphinde kukhomba impumelelo kwezohwebo, umshado nenjabulo, ingcebo kanye nozinzo empilweni yakho, yabona. Number 2, uma uphupha uhlanya singathatha nje ngophawu olubi uma lukujaha noma luxosha, ngoba lokho sekusho ukuthi lindela ukufika kweyinkinga ezinzima empilweni. Number 3, futhi uma uphupha kuhlanya sithatha nje ngophawu olubi uma lukujaha noma lixosha, ongabe kusho ukuthi uzokwenza mhlawumbe icala noma ke uzophambana nomuntu ongafanele futhi ongabhedelwa einsukwini ezizayo. Number 4, uma uphupha uhlanya sithatha nje ngophawu olubi uma ujaha uhlanya, kusho ukuthi uzosebenzisa mhlawumbe amandla noma uzosebenza kanzima noma uzozama ukusemandleni akho ukuzwakalisa iphuzu elithile noma umbono wakho kumuntu ongalindele ukuzwa, yabo. Kodwa ke uma ulibambile lolo hlanya ongathi ujaha, kusho ukuthi uzophumelela kukwenzayo, yabo. Number 5, uma uphupha uhlanya uphawu osuke nje lukuqwashisa ukuthi isikhathi uma ulwa nalo olusho ukuthi uzozama ukuchazela noma ukucacisela abantu noma umuntu othile, kepha ngeke akuqonde ngenxa yokuthi akekho lo muntu ezingeni lokucabanga elifana nelakho, yabo. Kwabothu uthothi uzaba ucacisa iphuzu elithile, utshela lo muntu aka-understand lo phuzelo ngenxa yokuthi the level of intellectual ayifani, yabona. Number 6, uma uphupha uhlanya uphawu olubi uma ubona nje inqwaba yenhlanya, ngoba lokho kungasho mhlawumbe uzothola mhlawumbe kunzima ukuxhumana mhlawumbe nabantu kahle, yabona, ikakhulu mhlawumbe abantu osuke usondele nabo. Ngenzeka uzothi uzama ukuxhumana nalabo bantu labo kungabi lula ukuxhumana nabo, yabona, ngokuthi mhlawumbe kuzoba nongaqondani between wena and families and your cycle, yabona. Number 7, uma uphupha inqwaba yenhlanya ungaphinde uhle abantu mhlawumbe labo okade ubabona, mawusho abantu obaziyo noma nje awubaziyo, usho ukuthi kunabantu abaningi njengamanje usho ukuthi engenzeka babhekene nesijeziso ngenxa yesono abasenzayo, ngenxa yenkanuko zenyama eziyisinengiso phambi kaNkulunkulu. uJeremiah 25:16 ithi, and they shall drink and be moved and be mad because the sword that I will send among them. Jeremiah 15:7 ithi, Babylon had been a golden cup in the Lord's hand that made all the earth drunken. The nations have drunken of her wine, therefore the nations are mad. Number 8, uma uphupha uhlanya upha uma umuntu omaziyo ehlanya, ngisho lo muntu mhlawumbe wembethwe imimoya yake, kungenzeka umuntu onesiphiwo semimoya imembethe edinga nje ukuhlanjululwa, yabona. Ungenzeka uyoba umelaphi wendabuko, uyoba isangoma ngelinye ilanga, uyoba umuntu mhlawumbe onesithunywa, thandasi.
Number 9, uma uphupha uhlanya, uma kuumuntu omaziyo ehlanya futhi olungasho ukuthi mhlawumbe wena uzoza necebo elizokwenza lo muntu aphunyuke kubantu abafuna ukumbula noma bamfuna efile noma bafuna nje ukumenza kabi. 1 Samuel verse 20 1 Samuel chapter 21 verse 11 to 15 it, but the servants of Achish said to him, isn't this David the king of the land? Isn't he the one they sing about in their dances? Saul has slain his thousands and David his 10,000s. David took the sword to heart and was very much afraid of Achish, king of Gath. So he pretended to be insane in their presence, and while he was in their hands, he acted like a madman, making marks on the doors of the gate and letting saliva run down his head. Ngenzeka-ke mangukuthi ilo umuntu uyambonisa ngenzeka uzokwazi ukuza necebo elizojaphunyuka mhlawumbe kubantu abafuna ukumenza kabi. Makuthi umuntu omaziyo. Number 10, uma uphupha la uhlanya noma upha uma ubona umuntu omaziyo ehlanya olungasho ukuthi mhlawumbe lo muntu unenhlakanipho, ukhaliphile, ukhuthele futhi ukhathalela abanye abantu kepha abamqondi. uHosea 9 verse 7 ithi the prophet is considered a fool. The inspired man is viewed as a madman because of the multitude of your sins and your intense animosity. Ngenzeka-ke lo muntu uhlakaniphe kakhulu but abantu abamqondi ngenxa yokuthi bagcwele nje ububi, bagcwele isono futhi abamkhonzile noma bamthandisisi kunobutha phakathi kwakhe nalabo bantu laba. Yabona. 11, uma uphupha uhlanya singathi uma ubona umuntu omaziyo ehlanya okungasho ukuthi kumele mhlawumbe lo muntu umkhulekele futhi umnxusele kuNkulunkulu kwesinye isikhathi ngoba mhlawumbe kunabantu abaningi abasuke bemcindezela. Ecclesiastes 7 verse 17, for oppression makes a wise man mad and a bribe corrupts the heart. Number 12, uma uphupha uhlanya sithi thina uphawu uma ubona umuntu ohlanyayo olungasho ukuthi lo muntu ubhekene nolaka likaNkulunkulu ngenxa mhlawumbe yokuphambuka noma ukudukisa nje abanye abantu ukwenza mhlawumbe isiphambeko ngephambi kaNkulunkulu. Isaiah 44 verse 24 to 25 ithi, thus said the Lord, the Redeemer, and he had that formed thee from the womb. I am the Lord that maketh all things, that stretches forth the heavens alone, that spreadeth abroad the earth by myself, that frustrated the tokens of the liars and maketh diviners mad, that turned the wise men backward and maketh their knowledge foolish. So ngenzeka lo muntu loyo kodwa umbona ukuthi uyamazi ngenza mhlawumbe ubhekene ke nolaka likaNkulunkulu ngenxa ke yokuphambuka ngenxa yezinto ezithile azenzile ezingalunganga futhi. 13, sesiphethe uma uphupha uhlanya sithi ngathi thina uma umuntu lo umuntu umazi ohlanya kungeza futhi mhlawumbe ungumzalwane uyakholwa lungasho ukuthi ke mhlawumbe lo muntu ukungethwe isiqalekiso esiphazamisa mhlawumbe esizophazamisa mhlawumbe impilo ngenxa yokungalaleli uNkulunkulu. Deuteronomy 28 verse 20 verse 34 to 35, you will go mad because of all the tragedy you see around you. The Lord will cover you with boils from the head to foot. Ushula ngenzeka lo muntu uzobhekana nolaka kaNkulunkulu ngenxa mhlawumbe yokungalokhuzi bese kwenzeka izinto eziningi empilweni yakhe noma njengamanje kunento eziningi ezinsala empilweni yakhe ezibuhlungu nezimbi. Yabo. Siyabonga kakhulu-ke uNkulunkulu engathi angakulonda ekubusise kodwa ukunikela Jesu